Amambazo athole ngezindaba zokudlula emhlabeni kukaMazibuko esohambweni laseMelika abuya ekhaya izolo. Sasiyogibela estage siyokwenza i-sound check. Azange sisakwazi ukwenza i-sound check ngalelo langa. Kodwa-ke ishow sabe sesizama ukuthi siyenze on the same day. Bese sisalelwa amashow ambalwa ngicabanga ukuthi mhlawumbe kade sewu-4 noma ewu-5. Saqhubeka-ke sawenza amashow. Sesiwa dedicate kuyena ubaba Mazibuko. uMazibuko utshale imbewu yenhlonipho nokubambisana eqenjini. Sifunde kakhulu ubaba Mazibuko in terms ukuthi ukusebenzisana niwumndeni niyabafowenu nibambisane indlela esasibona ebambisene ngayo nobaba inhlonipho asifundisa yona. Uhambo lamambazo lwaqala kulomuzi kaMshengo oseClaremont. Lena indawo engcwele eqenjini. Ubaba uRussell Mthembu kanye noAlbert Nico Mazibuko baba ingxenye yeqembu ngeminyaka yo-70. Manje mina ke ngangithanda ipractice ngoba ucula nanginakho kodwa ku-action yamambazo wakuduma umqondo. Wakuduma umqondo ku-action yamambazo sethu yenziwa. Ngangancane ukuthi bathi beshona le ngumshona. Ubhuti wami lo esefana nobaba kumina. Ngoba mina ngimncane kunaye namdala nami. Kodwa ngendlela abengiphethe ngayo ungacabanga ukuthi siyalingana kanti hayi asilingani. uMazibuko ubeyinsika yempumelelo yeLadysmith Black Mambazo. Baba Shabala would always say, "Uyamuza Mazibuko. Uyamuza ukuthi ishaka kanjani ngoma Mazibuko." Because to him Mazibuko was a true pillar. Of course, all of them were important with him but as you all understand, in every organization there will be certain individuals who will be true pillars for the organization to be successful. Inkonzo yesikhumbuzo sikaMazibuko izobanjwa ezindlini zebandli CFCI eBeruya eThekwini ngoLesithathu ekuseni, kanti yena uzobekwa endlini yakhe yokugcina ngomgqibelo. Inkonzo yomngcwabo izobanjelwa eNtabamhlophe eMtshezi enkundleni yezemidlalo yesikole iMtshezi High School. The culture of South Africa of love, peace and harmony.